Ofundisayo uVibhakshani Maharaj asithi ukubheka nje izibonelo ezimbalwa esosebenza ngazo ukuze sichaze kabanzi ngale ndaba yethu esikade sesiqalile vele yama-similar triangles. Sizothi ukubhekisisa manje ngama-similar postulates. Imdwebo nje cishe ifane nakhona nayo nama-triangle ethu. Sizozama ukubheka indaba yama-similarity. Uma sikhuluma indaba yama-similarity phela siqonda ukuthi sikhuluma ngendaba yokufana, uyabona, yocishe kufane. Iyebo uSili uyafana noSine, kodwa kusho ukuthi uSili unguSine, bayafana. Uyabona into enjengaleyo? Asibone la ukuthi sine-angle yethu leya noma umdwebo wethu wa-ABC saphiwa u-30 degrees, 90 degrees, 60 degrees. Nangalaphaya ezansi saba 9 ne-triangle futhi nenye noma i-angle yethu enye futhi saba nobani? Saba no 30, 90 no-60 wakhona futhi nakhona. Uma sesibhala-ke ngala sesichaza la indaba zalama-angle womabili sothi kwenzakalani? Sothi u-ABC uyefana noma cishe ufane no-XYZ. Kodwa ngamehlo nje ubuku ABC uyambona ukuthi u-ABC mukhulu kuno XYZ. Engabe mhlawumbe awuthi ngisukususa ngibuyele emuva nje kakhulu konke nje sengithi ngiqalile ngakwenza phakathi kulo mdwebo wethu ya. Ngizama nje ukubuyela emuva ukuze ngidwebe noma ngisebenze ngesibonelo esocacisa kangcono ngendaba yethu phela le yama-similarity yofanifani. Asibone asithi ngala ngizoba kuhle ngiyazi ngiphiwe u-30 laphaya ngaphiwe u-90 ngaphiwe u-60. Asithi kuphinde kube khona-ke manje i-triangle la ngizophiwa banje ukuze sikhombise indaba yethu yama-similarity. Ngithe u-ABC loya nalesi ngayishintsha phela kusengafana akusenani basithangathanda nje singasho into efanayo sithi ingu-A ncase ingu-XYZ le njengoba dishilo le yaseqaleni ukuthi ubonile yaseqaleni besenze iphutha lokuthi sivesene ama-angle akhona nayo la incane khona sevele sawafana sancama shi niyalaphaya eyoqala i-angle yethu. Kodwa-ke asibonele ukuthi siwenza kanjani ukuthi icishe ifane kodwa hayi ukuthi iyinto eyodwa nje phela. Lokho bekuwukumosha isikhathi. 90 ngale sino 30 la 90 ngale base kuyathulakala nje ngalesikhala esila eceleni. Okuzokwenza ukuthi uwenze njani wena? Uhlawumbise nawe ukuthi hayi uma ukuthi ngino 30 ngino 90 kwanesikhala esivulekile ngalena ngino 30 ngino 90 ngaphiwa no 60 khona ukushaya amanzi, khona okufanayo, khona okuzosebenzisana, khona okuzoyenza ukuthi isibalo sethu lesi sisikhulumisa indaba zama-similarity. Ngibone la ngenza nje isibonelo ngidweba i-triangle yami ngithi XYZ base phakathi ngathi ngiyifakela nje. Uyabona ukuthi nakwele enye video besikade senzile isibonelo sokukhombisa ukuthi eqaleni kulesi sibonelo sokuthi u-AB wethu buwakhiwa nawo XY. Na kanjalo nalana ke singaba nesimo esinjengaleso sibe no AB enzansi sibe no XY. Siphinde sibhale nangendlela yokuthi uBC wethu uyefana no YZ okusalayo ke manje uAC wethu uyefana nobani no XZ. Uyayibona indaba lokuthi sobe singakhuluma into eyiphutha sobe sikhuluma yona impela into enomqondo. Ngoba buwaqhathanisa lama-angle ethu uyabona ukuthi kuba khonani umafanifani owenzakalayo. Ngakho sibhala lapha ukuthi sikhombise uphawu lokuthi kuyefana cishe kufana izinto cishe kube ngathi mhlambe usebenzisa noma usebenza nge-angle eyodwa. Ngakho sengibhala lapha igama lokuchaza noma lokwandisa ngithini similarity. Kunokukhulu ukufana nje kunokukhulu ukusebenzisana kwezinto nje engathi zihambisana zodwa noma ngokufana. Angibuyele ke
ngizobheka ngapha ngithi ngino-60 no-30 ngapha, ngino-60 no-30 bese ngiba no-30 onani une-square root sika-3 phakathi. Kuzoshintsha kanjani manje umdwebo wethu? Singino-6 la, ngino-3 ngale, ngibe no-3 ne-square root sika-3. Uyabona ukuthi indaba yomqondo yofanifani bethu lena isahambisana. Ngobani? Ngoba namanje uyabona ukuthi laphaya ka-YZ ungahambisana no-BC wethu. U3 ungakhiwa ukuthi uthini times 30 okuzosipha bani? Uthi times 10 okuzosipha bani? U30. Uyawubona umqondo walokho ukuthi akunakubaleka. Lama angle ethu anjani asimilar. Lama angle ethu anjani anokufana. Uyayibona into enjengaleyo? Anokufana. Asibone ukuthi ikuphi okunye singandisa ngako ukuveza ukuthi lo mqondo esikhuluma ngawo uyinto ebambeka kalula. Asithi ukukhipha i-angle yethu le sithi ABC ngapha, ngazoma ngishintshe noma ngiqhubeke ngako okufanayo. Ngino ABC laphaya,thi ngehlise u-XY. Yabona ukuthi u-AC wami uyafana no-XY. Ngakho inye indlela, ncase. Awuthi ngithi ukuthi uyiqama phansi le ndaba yami la. Ngenza iphutha, ngithi uyenza futhi le ndaba yami. Kube no-X, Y. Uyabona ukuthi u-XY wami ngingayathi uhambisana nobani? No-AB njengoba kade ngishilo vele eqala nenye indlela yokubhala lokhu. Uyabona ukuthi asibhala izinto angizama ukuveza umqondo omusha mhlawumbe obungakezwa ngawo. Cha, ngisaveza wona lowo mqondo ofanayo ukuthini? Sengiveza enye indlela ongabhala ngayo. Ngibone u-ABC wami ngisebenzise umugqa wami wakabani? Waka-AB kuphela. Uhambisana nani? Uhambisana nomugqa wami waka XY. Waka Z, waka B still. Uyabona ukuthi ungahambisana nowaka YZ. Enye indlela yokubhala lokho singathini? BC over YZ equal K. K wami phela lona ngizama ukukhombisa ukuthi baya corresponda noma bayasebenzisana, bayahambisana. Noma bengayona i-triangle eyodwa kodwa beyama triangle abhekene noma asondelene. Uma usuthatha ukwahlaziya uyabona ukuthi khona ukushaya amanzi ayahambisana lama triangle ayafana. Ngathi BC ezansi ngithi YZ uhambisana nawo. Naku sengivala la ngesikhala sami sokugcina. Ngithi lena ihambisana neba le yaka XZ. Naku sinayo impendulo, akusiyona nje into enzima emele siyicabangela ukuthi nje sizikhumbuze ukuthi umuphi umugqa uhamba nakuphi. Siyazi ukuthi u-AC uhamba noba? Uhamba no XZ. Akunjalo? Akunjalo? Kunjalo impela. Kunjalo impela. Kuyawenza umqondo lokho futhi akusilona iphutha esikhuluma ngalo. Kuyiqiniso nje. Ekuphi okunye okushodayo esingasebenzanga ngakho? Sengisusile asethi ukuthi kwehla isikhala sithanda ukusiphelela kodwa ngizophinde ngifuna ukubona lapha phezulu ukuthi kusebenza kanjani. Asithi nenye triangle yami ya 3 4 2. Ngidwebele enye la ewu9 6. Ngezansi ngizothi nguba 12. Ngathi 12 ya. Awuthi ngithi ukudwebela umugqa wami. Ngishoda ngawo umugqa wami lo ngezansi.
engizobiza ngayo ngithi ingu base ngithi sihlangana kanjani nayo noma ihlangana kanjani imigqa yethu 12 wethu lo engikhuluma ngawo. Sibona ukuthi lama triangle ethu anokufana kanjani. Yini wahlanganisayo, yini wenza ukuthi afane ama triangle ethu? Khona yini ukufana noma singiyakhuluma nje into engekho, akukho kufana lapha. Ukubhekisisa ukuthi kukhona ukufana noma ngikhuluma ngento nje yiphupho. Uyabona ukuthi u2 ukuthi angifaka ngo ABC nani nani. Kuthi u2 ungakhiwa u6 noma u6 ungakhiwa u2. Nalapha u3 ungakhiwa u9 noma u9 ungakhiwa u3. U4 wethu uyabona ukuthi ungakhiwa u12 noma u12 wakhiwa u4. Okusho ukuthi lana sisebenza ngayiphi inombolo? Ngizama ukudweba lapha nangomdwebo nje eceleni lapho u9 no4 wami ukukhombisa ukuthi kunokusebenzisana kwezingalo yalemdwebo. Iyiphi inamba esisebenzana ngayo? Uyabona ukuthi ngifakile i-question mark lapha phakathi kwi-angle. Ngifuna ukwazi kabanzi ukuthi iyiphi inamba ehlanganisana wona lama angle womabili. Khumbula leyo eqala ngithi besithe bangase sithi times turn, zonke izinto zizohambisana. Lapha ezansi lapha nje bangisebenza ngo2 4 9 noma 2 4 6. Uyayibona leyo? Ngabhala la ukuchaza nje, hayi ukuthi into umqondo omusha lento engiyibhala la, ukuthi akusangenani, akusasebenzi inamba eyodwa lapha enzansi. Yebo yona kwani kuyi-triangle enjani engenayo endabeni zethu zama-similarity, kodwa akusasebenzisani inamba noma akusangenelwa inamba efanayo noma eyodwa. Angithemba ukuthi iy'ndaba zethu zama-similarity uyazithola zizochazeka kalula futhi kwamavidiyo alandelayo.